FM lihamba phambili. Anonymous, ngisho ukuphuzela amanzi manje uright. Isitori sakho si stressa wonke umuntu. Ngilalela ama voice notes abalali bokhoze FM bheka ama comments kuyinkundla zokuxhumana. Nakho uthi ngamane ngiyejele. Zonke lezi zinto ziyenzeka. Ubunayo isupport mhlambe lo mbuzo ngazi ngizobuza kanjani but wena uzongizwa ukuthi ngithini. Ubona isupport yasekhaya kini, ubona isupport engabe uyakholwa yasebandleni, ubona yini ngoba esatshwa kakhulu lo muntu endaweni kwenzakalani? Yini ebe umuntu ongathinteki, umuntu ongakwazi ukuthi kube khona abantu abahlala naye phansi? I-support loba ngibenayo kakhulu ekhaya nasesontweni, esontweni lami ngenkulu kakhulu i-support. Omama nje ngisonta nabo besho noma bewalalela lama-tip cause bengingabasendela bengesikole bakwenzekile ngahamba bona beyetshela ukuthi yini mhlawumbe engakwazi ukubekezela ngoba nginayo evidence. Ake ngimrekhode nje ngisho ukuthi yonke i-conversation siba nayo ngiyamrekhode bezwele bona ngoba ngisho noma sihlangene sibanyane bethi hayi thula awukwazi ukubekezela sonke nize thimile nje siyabekezela awukuhlale nje ungaloku uhamba. Hayi uthe mayisenza nje mina kodwa sengiyamzela yazi ulekhunja wethu ngoba phela kulahla anakho ngento angakabi nayo umlahla kanjani unkosikazi wakho umyena nami ukuthi ehlongoza indaba ukuthi uthafuna ukuthatha isithembu last year ngoNovember nje waqale wangishintshela wafuna nje into ezoba ekhaya uhlongoza indaba ukuthi waze wahamba wocela emidini ekhwele elisha ningazi ningangibhelile ukuthi uthathe umuntu unkosikazi kanje ofithi ku wrong nayo ngendlela engayo phela mangabe sethi ugana sina ngitshele noma